We guys, akenshoni izolo simena nangusisi othe useshade for 10 years. Kodwa indodakazi ayiqale nje empedeni. Ulinda kube indoda yakhe emthintayo. Sisi, namhlanje ngifikelwe yicustomer lami ke ku WhatsApp elizoyithengela lama product ami okwenza ucansi ukuthi nihlephulane nishise. Uthi nonsi, yazi ayikho into engayithengela umfazi wami, ayiphuze. Ngoba ngikhathele ukuthi njalo oqala mina ukumthinta. Sengisho ukuthi nina abafazi umfazi nje useka ngaka ukhuluma indaba wenza yonke into. Usuhlula ukuthi mawungena empedeni uthinta ipipi lomuntu wakho. Uyintombi yakwenu nje uphelele ukwazi ukwenza yonke into la ngaphandle. So uhlula ukuthi nje mawungena nje bakithi la empedeni ungena indoda weyithinta. Kufanele size sikutshele. Ayikho into emnandi life in guys njengokufunwa nokufuneka. Ukuba yi-wanted ayikho into emnandi. The only bad part mawu-wanted ufuna amaphoyisa. Kodwa ukufuna umuntu wakho kumnandi. The same way ufuna indoda yakhe ngathi ngaklina sometimes ujabule. Uthi mawaklina. The same way umuntu wakho mayekuphekelile uthi mawubhebe namhlanje uphekile. Naye ke empedeni the same thing. Mawufika empedeni uthi mawungena engutsheni umuntu wakho ambathi ngubabhekele bese uyamthinta. Uqala nje umthinte la emhlanje umbrashe uhambise isandla uzothula athi du anganyakazi it's okay uyakufeel uhambise kancane isandla umbrashe wehle naso la uthi umbrashe wehle naye you understand unyuke naye umbrashe uyangizwa ukuthi ngithini umbrashe emva kalokho uthi mawufika lapha kanqingeje kwipipi kujeke phela yabona into le uthi mawufika epipini ulithinte sakulishaya indlwabu niyayazi ke vele ngithi uyalithatha thatha nathi inkomishi yami yamanzi uyayithatha uthi uyehla uyisa phezulu kancane uyehla ungaqinisi kakhulu akusiyi microphone wehla awumkhulumisi akusho lutho uyehla kancane uyehla you understand uyehla nalo lizovuka lizoqina nawe ke uphefumule sithi abaphefumule endlebeni phefumula la nawe ngasikhathi umthini yabo waluthinta awumkhulumisi akusho ukuthi mangabe ithi indoda nayo ifuna uyiqala empedeni indoda isikusho ukuthi fika laphana uthi bebe nami ngiyakufona bheka phezulu bebe yenza kanje ayikho nje into enzima ayikho into enzima nje ukuthi mangabe ungena empedeni nawe uyiqalela umuntu wakho ayikho nje lapho into enzima umfazi kwakho kumuntu wakho omaziyo hayi bafethani kahleni ngoba vele kujwayelekile ukuthi umuntu uma umsaba usamqala umuntu wesilisa hayi kuzoba uyena oinitiateayo yena oqalayo hayi guys kahleni wena nje usho ukuthi emshadweni wakho naye amadoda njengoba ekhala kangaka amadoda indoda mayibuye emsebenzini angaze kule ngasokile sesikhuluma kakhulu kulawa asokile ngoba lo ngasokile iveli isinuke guys isikhumba ugcine kuseni ukugeza isikhumba sivele isinuke kodwa ke noma kuthiwa usokile ngelinye ilanga ngiyosoka but uliwashe nje nawe ipipi mawusuka emsebenzini qeda ukuchama but anyway uyabuya umuntu wakho kela ukhuluma lutho uthi baby uzohlala la phansi kusofa ahlale kusofa umuntu wakho uvela uguqa emfazi uqaqoza ipho ebethi hoqa awukhulumi lutho angeke azanqabi ngeke uyalimunca hoqa you understand uzombona sekubeka isandla la esekuthi haxa you understand ayikho into enikhulumayo anixoxe mfazi lapho ufaka ingubo yakho noma imifiphi endawo ulifakile ngaphansi usuyasuka umageli usuhlala phezu kwalo noma uhlala la kusofa uthi baby woza ngala usho ubuyivula imlenze yabona into le usuqedela ngokuthi ugoqoqo uyasuka uhlala la kusofa usubeka ithawula uhlala la kusofa uvele uyivule yonke imlenze uyithi uvule yonke inkomo bese uthi akezela ngaphezulu gaze ngikhuluphele and ngikhuluphele ngiyakuzwa ukuthi ngithini ngikhuluphele hayi ndaba ngidlala anyway uyamtshela ukuthi baby woza lana ngeke usamtshela ukuthi baby lifaka uzobe lifaka usuthe baby woza usuvulile wavela wavula iphinifa lelo lifakile wavula iphinifa wasakaza ikewe yakho uthi baby woza uzosebefika bengena ngeke nina nithi namahloni ngeke nina nithi namahloni benikhuluma indaba zemizini kwabanye abantu wena uhleli nje uhamba abantu bazosazi indoda yakho bazi indoda yakho yenza kanjani empedeni ngoba ave nikhuluma umgowo indoda mayigowishisa uyazi uhamba lokhu utshela abantu kodwa uyishiya hayi ngiyagowa nina senenza phela kwaba yifashion ukuthi indoda fanele ikuxhaphaze ulokhu uhleli uxhaphaze lokhu uhamba utshela abantu ukuthi indoda yaxhaphaza kodwa uhlule ukuyiqala wena uhlule usithi ipipi wena umkhulu umdala umngako uhlule nje ukuthi usithi ipipi hayi kazani kahle ake niwaqale nala madoda uyi relationship nje lapha emkipiteni wakho uyikipitong sisi awuthi thitong uthi initiating
umthinta umuntu wakho. Girl, athi mengabe nje ningena embhedeni yolala, uvele wehle uthi engathi uyigundane, ungabonakali, uyothi unyukele epipini. Noma ungangalithinta kuliyeke lo noma ukuthi uyalisaba. Kunalo mthungo lo esobe esikhulume kodwa ngawo. Omele ukuthi uvele ube nawo thamtshuqu. Kodwa vele siqala phezulu. Ulikhothi ngaphandle ukukhuluma ulimunca. Uhambise ulimi uyise phezulu. Uhambise ulimi uyise phezulu. Uthi mawufika la ekhinqeni ufake wonke umlomo ugcine kule ndawo le eba umuntu khona le ndawo le ngezansi kwakepisi mawuthi kunaleyo ndawo uthi waxa lapho uyabona le nto leyo ngaphandle komsindo. But indoda nayo iyaqalwa guys, indoda iyaronyentwa nje uyiromenta indoda yakho inkosi umqala ke ugibele ngaphezulu kwayo ngaphandle ukuthi nina nazi ukuthi mawugibela phezulu kwendoda fanele ugibele indoda mazoshaya umen on top. Cha, uyagibela nje phezulu kwayo uyiqabule uyidlalise uyiqabule baby. Yabona into lena ayikuthinte uyiqabule uyidlalise nezibele mayithanda uzoyibona futhi makuthi indoda yakho ayithanda umuntu wakho uyamazi niya communicate naye, you understand. Wehle ubheke ezantsi emva kwalokho bese uyamhlebela uyabuya baby ngicela uze ngaphezulu. Abanye benu bahlala kumshado nakuma relationship akasangithinta sekuphela inyanga yonke usuke uyamthinta wena. Sekuphelile inyanga yonke akaze kuthinta usuke uyamthinta wena. Ubuya kuyena wena noma yena akakuthinta kuleyo relationship relationship kulowo mshado. Futhi nawe ukuthi angithi usuwumshado shit ukuthi wena usuke yini wa initiate endodeni yakho usuke wayithinta indoda yakho wena. Njoba nithule nje ningakhulumisani nihleli nje kushubile kunje nomunye ungena epheteni usuke wena yini wanqaba ethe phapha Ipipi egcwele umlomo wavuka wakhahlela wathi ungenzani. Cha bobo sis awukazi ulinde yena naye ulinde wena. Ulinde yena ngithi naye ulinde wena. Okwenzakalayo ukuthini yena uyadla ngaphandle wena uzobizwa ngani ngesifebe. Kusho njalo phela thina masidla ngaphandle. Nabo umndeni bablema wena uwesifazane. Kodwa futhi sometimes guys ngikubona ngathi bamele ukuthi baphinde baniblame ngoba uhlaleleni wena indoda yakho ungayithinti. Ulini indoda ukuthi kuthinte. Hayi mina nje ngiyenyanya indoda ebhorayo engangenzi ipheke kwasofa engangenzi ipheke kwestofu. Usuke wahlala nona pheke kwestofu wayibiza indoda wayiqala wayithinta. Usuke wahlala wena esofeni wayibiza indoda wagibela pheke kwayo kusofa. Hayi nje asikaze singenze eshaweni mina naye usuke wambiza yena useshaweni wena unqona uthi bheboza lana uzongijoyina eshaweni. Wena uinitiate nini? Hayi mina I like having fun. Ngiyamthanda nje umuntu ongavela ngibamba ngithi usuke wambamba yini wena. Ubani othi mangena kwi relationship noma ngena emshadweni kuumsebenzi kwendoda kuphela ukuthi makwenziwe izinto kule relationship. Amadoda azathi ahlonipha mangabe seneyingane nathi seshade nathi ayakuhlonipha ngeke enze nawe yonke into because nawe uyahlonipha. Angithi nawe ufuna ukuhlonipheka ngisho uhlonipheka ngisho empedeni. Kanti empedeni la kumele ngabe uhlonipheke khona. Empedeni la ngabe unawo uhloniphi khona empedeni. Mawufika empedeni ufika umuntu wakhe yamfequzela. Ubunonhlelo wokugcina. Kilo ngiyankiloza. Akukho guys engantshela khona ngaphandle ukuthi ikhona ikhongo dust 170 rand eyokuphuza uchama. Ikhona impeso yami futhi mina ngabe ngiyanilandela ukuthi ke akuphuzeki. Ikhona impeso 130 rand. Ukhona umveva usubiza ngomkhulisa pipi kodwa ulithi nje kancane ipipi lakho kubo 1200 uyayibilisa leyo lokhuza leyo shandisa ebese uyayiphuza 1.2 ingaka nje eyokuthi iqinise mali lingasaqini lingasami. Mvele nifike ke nizongibuza ukuthi hayi iba ama inch amangaki ubona isikhathi singanani ukuthi sikhulile. Ilithi nje kancane after 2 weeks uzobe usiyawubona umehlukanyana it's kancane nje size wakhe hayi ukuthi uzokwenza umbhomboloza ikwenza isinqovo ngeeside ngoba nina guys nivele nifuna ukuthi manje nizongibuza ku WhatsApp nizonichazela into ehlukile. Cha kusuke kuyinto eyodwa. Mawumuntu wesifazane ubone ngathi ikhekhe lakho liyavuza liyanuka line discharge ngine products ekuthiwa i-womb cleansing i250 ama Tipex awu10 phakathi uphuza iTipex elilodwa nje kuze kuphele yonke into. Manifika guys ku WhatsApp aningichazela idoro ufike uyathenga ngoba lento yokungizindela amavusi no 15 minutes ungichazela inkinga yakho if igqe iyanuka ungena ku WhatsApp ngicela itili ka 250 lilo clean igqe libhaliwe ukusetshenziswa kanjani ngaphandle. Yabo uma ukuthi unayibona ukuthi ipipi lakho mfethu alisaqini kahle seliyawa asakwazi nokushaya around 2 ngokusheshsha sine cleaning herb 170 nayo iyabiliswa bese uyayiphuza ibhaliwe nayo ngaphandle 170 rand. Nginamakinati abizwa ngebita cola u10 phakathi. Nansi number yami 081 729 3262 081 729 3262 ufollowe uyilike nevideo. Ngiyabonga ke.